ngani zakwethu sekonakala kakhulu bakwethu sekhona egoli ngani zakwethu silapha ke insizweni zasemastela nobaba lapha sesithebunqinde lapha sathola nomuntu wecala idliwe zinkukhu sesikhona ke ngani zakwethu sicela ke insizwa zonke ezivumela umoya ke ukuthi sihlangane sonke eBackers Park kusukela kusasa ekseni ngo9 sibe nemash esibheke enkantolo la sibangalelwe khona siphinde siqhubeke sidlule enkantolo siqonda ngqo kwi-embassy yase Somalia ngoba i-embassy oSomalia sebesidelele over kakhulu bakwazi ukubeka inkosi ngosisibona izombe engeyona AI akuyona i-fake news is a reality bayibekile inkosi yabo futhi bathele ithele inkosi iyona ngoba isibekiwe nje izokhampanela ukuba umongameli walelizwe ngiyacela kangani zakwethu ukuthi ke ngosikhulisa isizotha lokuhlonipha nokwazisa imithetho yaseNingizimu Afrika sibonga kakhulu kubaba uPanyaza noSufi okwazi ukuphumela obala aseseke ukuthi cha lokhu abakwabo kufika amtshele ngqo empondweni zamehlo umongameli ukuthi ngempela akasukume akasuphathwa inyongo phathwe isenyelo makhulu indodana abantu bofika ngakho kumalema simdipha phansi umgodoyi inja usikhwehlela malema so ke siyaqeda ngaye kusasa siyaqeda futhi ngamagwelekwele